sonship manje. I was so very touched umthoko. It was God. Umthoko bekhuluma la ngaphambili ukhuluma amanothi ami amaningi enjobe njalo quote nama scriptures engizoshumayela ngawo ngathi this is just God. Amen. Confirming. It's good to hear that. Because really if you teaching people fanele ngelanga abantwana bakho bayibhodla into oyikhulumayo. Bayibhodla into oyikhulumayo. That helps you ukuthi ubone ukuthi where are you going? Kuyahamba noma kumile. Amen bathandekayo. So that was so very much powerful. Let us just go straight to the word of God. Incwadi kaTimotheo wesibili isahluko sokuqala sihle sifunda verse 1 sifunda verse 2. Mase siyathandazana. Bese siyabukana izinto ezimbalwa abathandakazi source. Khona into ezibalekile ofanele siyibone lapha. Niyangizwa kodwa? Noma ngifuna ngithi bese into ezibalekile lapha ofanele sesizwa. Bese nangoke simazi. Andidlalile ngami. Alright, 2 Timothy verse number 2 ngicela ngifundela ke ngolimi lwakaZulu. Incwadi yesibili kaTimotheo chapter 1 verse 1 and 2. uPaul umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkuluNkulu ngokwesithembiso sokuphila okuKristu Jesu kuTimotheo umntwana othandekayo. Bless the Lord. Yes. Makube kuwe umusa nobubele nokuthula okuvela kuNkuluNkulu Baba nakuKristu Jesu Nkosi yethu. The 2 Timothy 2. No, chapter 2. Chapter 2 verse 1 and 2. Ngakho wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abaza kuba namandla okufundisa nabanye. Somebody say amen. Verse number 3. Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebutho elihle likaKristu. Somebody say amen. Number 1 bathandakayo ukhehla u7 very same scripture that is God have laid in my spirit. Number 1 sikhulume ngendaba yama disciples. Sathi ke abafundi bathandakayo mhlambe sithe abantu abangabafundi 1 abantu abane hliziyo number 1 yokufunda. Njoba igama lithi umfundi nje ngoba une appetite nenhliziyo yokufunda. Umuntu ongakwesabi ukuthatha iposition yokuthi akuvumele ukuthi akazi. So kukhona izinto adingayo ukuba azifunde. Mase sithi okwesibili abantu bathandakayo abanenhliziyo abafuthi abane umoya wokulandela. Sathi awungeke ukwazi ukuba umfundi uma ungakwazi ukuba a good follower, because bonke abantu abangama disciples those are good followers. Abantu abagood ekulandeleni umuntu othile. Kusho ukuthi number 1 abanayo inkinga yokuthi uNkulunkulu asebenzise umuntu othile ozomiswa phambi kwabo njengomuntu omholi. Mase bona bayalandela. Lowo muntu uacta kubafundi njengothisha. Nikhona nibazalwane because awukwazi ukuba umfundi engekho uthisha. Nikhona awukwazi ukuba umfundi uthisha engekho, so fanele kube khona umuntu ozoba uthisha. Shothi ke uthatha iposition yokuthi kube khona umuntu omlalelayo nomuntu okuholayo musu uyamlandela. That is discipleship. Lalelani ke ngomoya bathandekayo. Lento yokuba umfundi iyakhulekelwa. Awungeke uvele nje uthi uzobuza ngizwa nje musu uyakuthandazela uthi Nkosi make me a good disciple. Nithuleleni bathandekayo. Ngangcono khona umuntu abazosho njengami usifake nala ngifake khona isigisi shona uthani Nkosi make me a good disciple. Umthandazo lo ufana wenziwe umuntu okukhona into ethile afuna ukuyibona uNkulunkulu eyenza ngaye. Nikhona bazalwane. Ma ugeja lama isekelwa nyanyana ugcina ke uluza umuntu ogeja ukufunda ukuba umfundi. Nayi ki disadvantage yokuluza ukuba ebufundini. Uyanda iminyaka kodwa kungakhuli ulwazi. Ngoba into iyele esikoleni ulwazi. Nithuleleni bafowethu.
ningizwe kahle angakhuluma ngelevel ye sonship ngiyaya kuyona ne daughtership kodwa ngicela ukukhuluma la ngisakhuluma kwi discipleship usho lukwanda iminyaka yokukholwa kodwa ulwazi lwakho lingalingani neminyaka yakho ikholwayo uthothi kade wakholwa kodwa ulwazi luncane ngoba yes uyaqhubeka nokukhonza inkosi kodwa uyashoda ebufundini ekubeni umfundi uyashoda kodwa nikhona yini bazalwane so discipleship ithi ngikhona ngifuna ukufunda it's a heart unenhliziyo yokufunda awubhank amaclass inhliziyo yakho nje ihlala ikulambele ukufunda yabo number 2 uba umuntu othatha indawo noma iposition yokuba umlandeli akuku-offendi akukulimazi akukwehlisi ukuthi ukhona umuntu omlandelayo akukwenza uyibone sangathi inferior sangathi awu wena awukho important angazi njani njani kuwena ukuba yifollower kuba yiposition kuba indawo oyijabulelayo ukuyibeka obekwe kuyo uNkulunkulu nikhona kuyakukhulisa lokho uyakujabulela ukuba idisciple khona emazitha nikhona abathanda ka uyakujabulela ukuba idisciple uyakujabulela ukuba umfundi uyakujabulela anikhona abathanda ka sathi number 3 ke uba yifollower number 3 ke bathanda ka then mase kuba umuntu ogude ekuthatheni ama instructions sasho sathi awukwazi ukuba umfundi kahle uma ufeyila ukuthatha imiyalelo because mase kukhona uthisha phambi kwakho for sure kuzoba khona imiyalelo ozoyithola nikhona bathanda ka kuloyo myalelo kukhona izinto uNkulunkulu afuna ukushape ngayo impilo yakho ayikhande impilo yakho ayiphakamise impilo yakho ayibusise impilo yakho ayiprotecte impilo yakho ilele kulawo ama instructions ayehliswa uNkulunkulu ngothisha ebufundini zwanini ke sengiyashumayela bafethu ebufundini asinayo into ethi mina ngimlalela umuntu ngilalela uNkulunkulu kuphela ayikho lonto ebufundini because ebufundini sinento ethi uma uNkulunkulu efuna ukukhuluma usebenzisa umuntu nikhona bazalwane ukuthi akaze ngibe nalo ibandla la akaze ngikhonza futhi angifisi nokukhonza ebandleni lalabo bantu abathi abezwa ngamuntu bona bezwa ngoNkulunkulu angifina ngena nje khona yabona mangalibona nje ngalibalekela ngize ngibhasha ngoba hawu ngeke ngethuka ngize ngilale phansi abathi nje bona nje abalaleli nje uma kuzobona nje angazi khona mani yazinto njalo abantu abathi bezwa ngomoya azobe into njalo kuthiwa thina nje hayi thina ngisho kuyokhonzwa njalo khohlelwa kho program bathi sofia sibone phambili kuyonga ukuthi uba asimazi nozoshumayela asazi nje ya kuthiwa nje hayi ngeke mfundisi ngeke kushumayele wena sifanele silale ukuthi umoya uthi akusebenze bani namhlanje aku disorder ukufa because hayi ngoba ne disorder umoya ngcole exabene nalonto ngoba iorder bavawula ukuthi order yezwi it's a kingdom principle ukuthi kube khona ofundwayo kube khona umfundi kube khona ofundisayo it's a kingdom principle nikhona abathanda kahle one must lead one must follow it's a kingdom principle omunye akahola omunye akalandela oholayo it's a kingdom principle it's something lenga designiwa abantu ngoba befuna uoppress abanye into embulo uNkulunkulu ngoba esethi order nikhona abathanda kahle so now umfundi ke uthi nginothisha that's not number 1 futhi mesethi umfundi instruction ngizoyithatha kuthishela umfundi lo abakhona abafundi la endlini anti bakhona abafundi bathandeka amen bathandeka yeah there's no chance bathandekayo once again that is discipleship ithi ke siyafunda mase ngisathi uthatha amani bathandekayo ama instructions aqoqa information umuntu okulambela ukwazi umuntu okulambela ukufunda nebafowethu umuntu ongasuthi nikhona nibathandekayo as long as kusekhona ukudla umuntu ongasuthi appetite yakhe uyayisebenza kodwa nithuleleni ngane kama bafowethu le different isetshenzwa wena ngakusho nalokho ngathi hey ngebhadi nangeshwa akekho umuntu ongaba umaster wokusebenza idiscipleship ukwe ngaphandle kwakho you work yourself this thing uyayisebenza iBhayibheli fezani ukusindiswa kweni ngokwesaba nongokuthuthumela angithi bese lesilungu lithi work out your salvation
lithi fezana, elinye lithi work out your salvation. Kusho ukuthi kuneyingxenye la in the spirit bathandekayo ezithi noma uNkulunkulu efuna ukukusiza kodwa nawe fanele ube umhlanganyeli kanye naye uNkulunkulu uthi lento afuna ukuyenza kuyenzeke. Uwe oyipressayo, uwe oyiphushayo kodwa nithuleleni bafowethu. Uwe oyisebenza, uwe oyikhulekelayo, uwe othandazayo, uwe oyikhomithayo, uwe onyakazayo, uwe osebenzayo. Uyazini ngoba ufuna ukubamba lento uNkulunkulu afuna ukuyenza. Idisciple mayishodo eclass bafowethu makukhona iclass engalitholayo umfundi wangempela uyakhala alimala enze ngishama research aza follow up nakwabanye abafundi ababekhona ukuthi kufundwe ngani konje namhlanje ukuze naye angasala cash up enithuleleni bafowethu makukhona izimo ezimbambile uyakhesha up. Hayi bafowethu lento akajabulisa ukuthi uNkulunkulu usebenzile namhlanje, akajabuliswa ama excuses ukuthi ayivele ngoba ngishilo ukuthi angikho angisenendaba. Bafowethu lento is not about ukuba khona, it's about the message. Mobona ukuthi lento akulwela ukuthi ipresence, akulwela ukuthi isibali number, ukuthi sigcwalile esontweni. It's about a delivery. Ilento uNkulunkulu azoyenza ungekho. Bafowethu mahlupheka uma ungekho enkonzweni suke singahlushi ukuthi asikubonanga. Sisuke uhlusha ukuthi uNkulunkulu khonto azozenza ungekho. Na into esikhathaza kakhulu ukudlula ngisho ubukhona bakho. Ngoba siyazi uma ukhona usemathubeni uyithole izinto uNkulunkulu azozenza. Uma ungekho usemathubeni uyigeje izinto uNkulunkulu azenzayo. Nikhona nibathandekayo? Nikhona bazalwane? Bambani ke lento bathandekayo because you must understand these things. You ufanele uyiphose echibini. Wena ufanele uyidudule. Ubufundi dilama uyabusebenza. You discipline yourself. That's why sinezinto esibiza ngesithelo sikamoya phakathi kwazo khona isithelo sikamoya esibizwa ngokuthiwa ukuyithiba. Ukuyithiba is self discipline. Because bathanda if anyone engenayo self discipline ugcina uluza ngisho ama treasures the kingdom, not because of devil, not because of people, but because of you. You bafowethu evangelini uNkulunkulu ukunikeza imaterial amathuluzi onke ukuthi ukwazi ukuyisebenza wena qala and discipline yourself, because the challenge the first person ongaba ingozi uma kuthiwa khona ingozi ungaba wena. Funda manje funda ukuyidiscipline. Abantu bayazi abazali ukuthi enye into eyayendalwa ukuthi ezikoleni kube neswazi nani kwakusuka kufuna ukulekelela idiscipline kumntwana angithi bazalwane ukuthi no behave lapha nakekho umuntu ngaphandle kuma kuthi wakumuntu wayesweke nengqondo nje engekho right owayingena nje afanele ashaya ingane nje ngikhumbula ukushaya abantu no wayichecka abonta lesi ngane iphuma out of order either zenza umsindo or whatsoever into ibingadingeki mase kusethwe idiscipline because into ebifuna ikhandwa kubo bekufuna kukhanda uhlobo lwabantu disciplined angithi bathandekayo. Yeah, so ibikelela ngenduku ke kwabantu. La ke ayilakelela ngenduku la fanele isetshenzwe wena ngomthandazo uyisebenze wena ngokuthi bafetha ngazi noma khona umuntu onesikhathi sokuyithandazela. Uyabona it's a problem njalo uma uvula umlomo ukuxoxa ngabanye abantu awunaso isikhathi sokukhuluma ngawo. Ngelanga ukuthi ngihlolisise Nkosi ukungicinge. Nkosi akungisize nama I need help. Kodwa ngithuleleni bafowethu. Awuthi ngisase ngisiza nje ngoba ngishosheshe mphuma uyivale lindo ngizokutshela mase ngifuna. Awuthi ngisase ngimsiza nje. Bathandeka if you don't pray for yourself you will never have a revelation of yourself. Njalo kohlala kuthandaza thinta ukuvuleka wakhe amehlo uthi ubone. Kodwa uthothi wena ubone ungathandaza unaso isibuko sokwazi ukuyibuka. Njalo uyohlala uthi ibona ngelanga uma uthandaza ngempela umoya ongcolo uyokhanyisa wena. Ukukhaliswa ukuthi uNkulunkulu uyakhanyisa. Uthi moya ingcole I need help. Akuspot izindawo la udinga usizo khona. Otherwise bafowethu kuyohlala kumabukabukana kumambelambelwana imfene nje ohlala ihlekana iphongo because akekho umuntu okakhanyisa ithosha libhekise ngakuye. Uyicinge all over uthi moya ingcole ngicinga ungihlolisise. Uthi ngibheke ngemuva ungicinge ngikhona nibathandeka because if you don't do that usukuvalela umoya ingcole ithuba lokuthi asisebenze. And yosebenza abantu umthandazo unamandla la uyisa khona la ungayisi khona kuba mnyama kulozo ndawo nikhona nibathandeka. So ke ngifuna ukubamba into ethi ke ubuholi wena ufanele uyisebenze discipleship ifuna discipline. Awukwazi ukuba i-good disciple if discipline is not part of your life. You need to be disciplined. Ma umfundi nje bayazi othisha abala endlini bafowethu ma umfundi nje wangempela ubufundi ukuze uyibambe lento oyifundiswayo kudingeka idiscipline.
faka ishirt ngaphakathi, faka iuniform yesikole. Kodwa nithule bafowethu. Gqoka amasokisi, polish icathulo. Uthayi ufake nje ugcwala usinsimo, usukufaka uthayi ulenge halfway. Musufaka uthayi uqaqe la, faka uthayi ugcwala kulabo abafaka uthayi phela ezikoleni. If uniform yakho mayibona, kuqala kusethe idiscipline kabi because idiscipleship ayiveli idiscipline engekho. Nikhona nibathandekayo. Baqoqa, uyazi othisha baqoqelana. It's not about the uniform lapha. Baqoqela ukuthi ube kuyiposition yokwazi ukubamba lento abafuna ukunikeza yona. Nikhona bathandekayo. So we are mangikhuluma ngama disciples ke sikhuluma ngabantu bathandekayo abangenayo ingxaki yokufunda, abangenayo ingxaki yokuthi baba submit kwilokhuzana kwi-authority yokufundisa. Bathandekayo basebenzise bangakusabi futhi ukuthi bathandekayo bathathe bathandekayo ama-instructions kuba ngabantu abafuthi aba-disciplined bathandekayo because ile institution esikuyona akuyibandla enye izinto esilekhe kakhulu kuzona ilezi zinto esifundisa ngazo namhlanje. Amen bathandekayo. Sacabanga ukuthi masikhonza nje siyazi yambabaza njengobonwayo sangasethi order as a result bathandekayo kuvuka abantu abapowerful, angazi igama elipowerful noma li right in la, kuvuka abantu yabona abazazi into kaNkuluNkulu kodwa iproblem yabo abangana ground ngenxa yokuthi bathandeka institution yethu sike sayixegisa kakhulu sathi uma usula endlini nje hayi phela mawula angithi yakhumbula ngangakhuluma nabazala ngangikhuluma nanini ngithi hey enye challenge ebhekana akukho ubuholo obusengxakini nje ubuholi bebandla because amanye ubuholo obunye bulekelelwa ama policies bayazi ukuthi uma ngamhlonipha manager ngizoxoshwa emsebenzini ngizobizela ku disciplinary committee, that's number 1. Okwesibili ngizobisala kwi hearing, yes because ayifaka lokho is disciplinary committee. Then number 3 uyazi ukuthi umuntu ngase ngiseve manje ngencwadi ye suspension angithi. Then number 4 kungakuthi icompany thatha iphi decision mhlawumbe yangidismissa whatsoever. Loyo nto iyenza ukuthi umuntu ayisabe lezo zinto adala ukuthi agcine ayiqoqa inyawo zakhe ngishebona khona ayikwa ivukile into yami manje ukuthi ngibe yisiwengu kodwa manje ukuthi hey ngizoya kwi hearing mangibuya kwi hearing ngizolalela inlokhozana uma ngiphuma lapha so lama institutions amanye ayamqoqa umuntu ngase ngilahlekelwe umsebenzi mangiqhubeka kanje, so let me just discipline myself noma ngizangifuni. But into shayile thina kwi leadership kwi institution yasebandleni abantu bane freedom because bayazi abekho accountable. And umuntu uyazi uma ngayenzanga into enkonzo angiluzi lutho. Awuthi ngisathi ngibhekana ngake ngoba ngikhuluma nabafundi. Mangilovile enkonzweni nganga-reporta kumfundisi angiluzi lutho. So mangithe ngibambekile bengekho nje ubonile nawo manje ngithini ngoba kukhona into ethe engqondweni ayikho discipline the spirit, kukhona into ethe engqondweni nasemoyeni womuntu ngiyilethile la. Ngizoyiphosa echibini ngiyilethile futhi njoba ngila nje bazalwane kahle masokube khona encane ekhanya kulela khona ke engayazi yakha insobane wrong yokuthi njoba ngila nje umfundisi nawe uyagaina ukuthi ngikhona ukuthi kube khona abazalwane. Ngicabanga ukuthi nabo ubuholi safanele ngibize ngibuqoqe ngithi nayilimaza inkonzo mhla niba desperate ngalendlela yokuthi nenza abazalwane babone ngathi nithembele kubo ekukhonzeni uNkulunkulu. Ngathi nayilimaza inkonzo bafundisi lapho nenze ukuthi abazalwane beze enkonzweni benzela wena. Uthothi nje abazalwane bela endlini nje have nothing to do with themselves and their lives, it's about myself. Uyazi ubona nini lokho ukubona ngalesikhathi decide otherwise. Musu uyabona kakade kungeyena eqaleni kwangesiyena uNkulunkulu eqaleni kwakwawuloya umuntu. So umbona mayise decide otherwise. Decide ukuyifikela lethe enkonzweni nithuleleni ngibhekeleni kanje. Decide ukuyifikela ufika ngesikhathi afika ngaso mayithanda inkonzweni uyeza mayithanda ukuza ngezi. Yonke into nje ikhululekile. Uyazini bazalwane bami ngoba kukhonto engakakhandwa kuye yokuba discipline. Ngizonihlebela ke bantwana bami ngoba namhlanje ngizumoya ukunihlebela ukhona. Ngizonihlebela ke uNkulunkulu mhla okay kulungile athi umoya ngcwele help me. Enye izinto umoya ngcwele I do remember mhla ngibizwa uNkulunkulu angiyikhohlwa lonto angiyikhohlwa ngangayithuka ukuthi kanti uNkulunkulu uyayiconsider nezinto thina esizithatha kancane. Our
was standing before the Lord. Ngakho bengathanda ukukhuluma lento kalula kodwa ngicela ukuyintshontsha nje ngizoyi-highlight. I was standing before the Lord during my time of calling when the Lord uNkulunkulu mayengikhola engibiza enginikeza igrace yokulead abazalwane. uNkulunkulu wathi it's like i-angel yathatha ifile lami kwi-shelf and the angel was like reading my file. Ngamangaza ukuthi uNkulunkulu uthikha ngisho izinto esizithatha kancane. Kwathikwa isikhathi sami sokukhonza, kwathikwa i-commitment, kwathikwa ilokhuzana. It was like the angel is reading it like this. Hey, it's like this. I was standing before the Lord reading uNkulunkulu umoya ngcwele efunda ifile, wathika wahamba wayefika emnikelweni, wafika kuyo yonke into, uthando wadlula washona ezansi. Wayesethi umoya ngcwele, then the Spirit of the Lord said to me, kwangathi ufundela uNkulunkulu lento. Wayesethi uNkulunkulu anoint him. Kunama-scores mntanami, angisho ke wena ugcobela wena yokuba umpostoli. Kunama-scores izulu liyayibheka indlela yakho yokukhonza muzothenjelwa into eyithile. Qamba amanga lo othi lento yomusa noma ungenzani uzoyithola unamanga. He's a God of principles. Khona izinto unamanga ngeke ukudlala ngawo methu umusa ungahlala ekhaya ungayi kotshala uzohamba kuzobe kunokudla emasimini uqamba amanga lo. Othi ungayi kofaka umbila phansi kodwa uzohamba uyothola ikhwebu unamanga. Uyazi ukuthi umusa yini? Usho ukuthi ikhwebu uzoyifaka ngeke idliwe inkasa. Nawo umusa uvikela ikhwebu enkaseni ukuthi ngeke inyoni ezidla zonke ezabanye zidle zakho. Akusho ungatshali. Akusho ungathandazi. Akusho ungakhonzi. Akusho ungahlanganyeli. Akusho ungalaleli. Manifuna lezi zinto abantwana bami ngiyanitshela zibiza idiscipline. Khona into engaxoshwa abantwana bami. Unamanga lo wakhuluma amanga ukuthi izinto abantwana bami nizovela nibhala ufone nje bese uNkulunkulu anilethela nge-tray izinto. Wayiqamba amanga akuhlaza. Futhi uyisabe nawe leyo. Uthi ungayibona ukuthi uyaphuma nje phandle nje sokukhona umuntu ohlale kulethela imiliyoni nje uyangena njalo uyahola nje mangena iphela inyanga nje awusebenzi indawo kuvele California deqe iyahola kuthiwa isala usungena isalary yakho uwazi kahle ukuthi akukho la ngiphangela khona ungafana ukuthandaza kaningi ukuthi uNkulunkulu kwenzekalana emhlabeni. Ngoba it is a principle. Nithuleleni. So now bamba lezi zinto kubantwana benkosi ukuze such a discipline. There are things zikaNkulunkulu engeke uyithole uyosiswa ngendaba ma umzalwane ongumfundi nje ngoba alazina ngicela ukunixoxela abantwana bami mhlawumbe umfihlelele umuntu uyazi inthini lento elimaza kuyi discipline akulinyazwa udiscipline qoqo into elinyazwayo ama results owathola uma ube discipline kahle ngoba isitha silwi nawe silwa nezithelo. Njengomoya wamamidiyana akanandaba usathane kakhulu ulwa nokuthi nje umenze kanje ngeke afinyelele la. Uyazi ukuthi kuyaliwa kuyakwazi usathane ukulwa nefuture yakho alwe nekusasa lakho alwe namhlanje melwa nefuture usathane akalwi nalokusasa ulwa namhlanje ngoba ulwa nendlela nento yophuma ube yiyo. Umelwa noMoses bathandekayo wayengani noMoses wayelwa nomkhulu wabantwana baka-Israyeli mayelwa noJesu wayelwa nomhlengi nomsindisi wezwe lonke. uJesu beyingane emeqala ukulwa naye engakasindisi umuntu kodwa wathi lo kusasa khona abantu ayobakhulula. oJohane bazalwa kanzima bezalwa uZakhariya bazalwa kanzima. It was a struggle. Njalo uZakhariya no Elizabeth they bastrugglisha ukuthola abantwana kufanele bathole uJohane ngoba usathana ubengalwi lapha nesidi yabo njengoba uyivala isidi nje wayingavalile isidi yabo phe kodwa wayibamba umprofeti. Ohana bastrugglisha mase kufanele bazalwe uSamuel ino Elkana yindaba bekungaliwa noHana noElkana bekuliwa nomprofeti ngoba njalo amakhontezo okuphuma idla umhlaba isitha siyalwa. Njoba lo ne discipline kuwe elwa ne discipleship kuwe akalwi nayo ulwa ne result yayo.